Hey boy, Yeah. hey Dan, kubheke my Dan. Angithi mfethu uzocheck umzala vandag. Eish, manje umzala, ngoba umzala mfethu amxosha abhlungu kanje nje iqala. Isho ngalo kamdethana, akodwa ngeke mhlawumbe usilibohlile igwe mfethu ngeke phela zonke lezi insuku. Eish, Akodwa lalela, kodwa engikubonayo mina ukuthini. Ngaba khona lokho kancane kodwa mfethu sikuphele nje inyanga mfethu nje singamboni. Somcheck mfethu nje ubhuti wethu yabo. Mengashanga nje. Wasami usabona mfethu wasihamba ukubona mfethu nje la. Eish, boy. Noma ungayikhatha mfethu. Hello? Hi, Kren. Hi, much. Hi, Shaya Santos. Hey, awumancane. Hey, ngizobuye ngikufonele ndoda. Hey wena ubakutshelayo boy. Hey, mzala phela. Hawu le ndoda yenzani Angazi wenzalo. Usungena phakathi phela. We usasibambele yaqhubeka kamjile la. Khatha phela. Relax mfethu ungazi. Relax wena umela lapha. Yabo. Tena ngambani. Mthinta phela omoro DJ phela. Ipani. Yazi mina ngisakhumbula ukuthi nangenzani lapha. Senzeni ke manje. Anangixosha, ngikhumbula. Salapha lo mthisi. Yazi mina ngicwala. Relax. Relax phela ublood wethu. Awuphivati shini yabo. Somiswa kude phela yabo. Let's jump in. Yazi nini? Drink me water boy. Manje mthisi phela. Namanje salapho. Ungagcwali nje. Yazi nini? Dawe PS4. Kule class nasayithola. Ngobani? Ayisayithola. Awuma phela unobala vela ngaphakathi. Uzwa? Usinobala ngaphakathi. Angingedwa. Wedwa. Awuthi ngishaya izakhe. Ayolibela. Hayibo. Phela ublood Hayibo. Awu manje. Ningenzani manje? Relax. Ayena. Ufuna ukubuka lana shini hawu. Lapha yibona phethu. Buka iskip. Inothimbaleli nakhona. Buka iskip. Sathapha leskipho lo ayi. Engazokhumula nebrew lo. Akakhulule lokho. Ayikhala tena. Hayibo. Hayi. Ay, ingaze sishi. Hayi lo sayishiye ngaza. Yazi mina ngigcwala. Sithemba fethu hamba. Leo washiya for amanye ama-episodes. Local Finish uthanda ngiqala. Ayikona khona izoshisa uchazokhuluma lakho. Ay please subscribe. Ngakho subscribe lapha yibona leyo. Ulalela konke esishayo yabo. Ngiyibha zethu hasa mfethu yebo. Maybe ufuna place i-order uyakwazi ukuthinta usicelo sibonga lapha ku Facebook. Awuyipha phezulu brand. Noma uthi The Hustler Clothing Brand. Uyala ulungu 150 skipper. Sazi ukuzukhalelana ngeke uhlule lokho une wifi endlini wifi ngikwazi letha let's go ngani ya skipper nje uzu-1 uzukwakho khona hayi khona Tsila le ndoda. Awuyindoda lena. Le skipper sami. Uzozana manje. Uyithola iskipper sakho. Sokuphi skipper sakho? Hayi, letha manje. Sithole lo relax Uthi awusikhokheli leskipper lezakwazi khalelana. Kuthe Awusengijoyela. Hasla subscribe. Unokuvanda ngasimazi. hey siyabonga support hey Ngona family day nje skipper. Asibayivest ama-designer kusho mayisha ama-tracksuit kodwa mhlawumbe ngo-2021 izinto usazokushaya bet
Nas disappointed. Subscribe nibe ne-order ngekhipha.